Hey mshana ozala. Oye mfethu. Ya uright ke ndoda. Ya uthi ngigrade mfethu. Ya uyazi nje bengicabanga nje yabona ngale nto le idinga nawe le yabo. Ya ikhona into bekumele siyenze but le nto kumele siyenze sibaningi. Okay. Manje bakhona abantu ongabazama mhlawumbe ubaziyo. Hayi kumina nje relax mfethu mina nginale mfethu ibutho mfethu labafana yabo. Ya unayo. Ah plus nami into yokukhomba nje nami nginayo. Maqonda ukuthini manje ukuthi into yokukhomba. Hawu. Isibhamu. Spam. Ya, nami ngiyaphelela nje namhlanje. Ngishoda ngabantu nje. Uthi nje wena usuyinkabi nje. Ukuthi ngisho into yokukhomba. Uphethe mina nje mfethu ngifuna ukuthi urelaxe mfethu yabo nje yonke nje le ndawo mfethu iphethwe yimina mfethu yabo nje njengalo mjida mfethu ubheke empini la nje angishaya ney'ntambo mfethu la erawundini yabo nje uphethe mina ngifuna ukuthi urelaxe. Ya, isho kuye naye khona angitatazeli mawushona lokho hayi ngiyakuthemba. Yale mpahla mfethu yabo nayo mesiyishaya mfethu akumele futhi ibe nokuthi yabo inobungozi. Mina ngizwana nabantu abadazelayo phela le. Esiyenze ukuthula nje le. Awuthela ngayo eshabalala mfethu. Hawu njengoba ngiphethe wena futhi kulo mshikashiki mfethu. Ngale mpahla mfethu seyinqoba. Ya mina And futhi nenyuku mfethu nayo mfethu usazoyidala la erawundini mfethu. Ya, qinisile. Iyadingeka lenyuku eyi. Mfethu iyadinga Sekuyabheda kakhulu. phela manje eyi. Ya. Awu mfethu asike sithi yabo ukushaya irawundi eyodwa yabo. Share round. Waze wangiphoxa lo mfethu lo. Yo. Yo, yo. Mfethu ngimnika intambo ukumthemba kwami. Kanti ixoki kanje lo mfethu lo. Hayi ngqama yabo manje. Ngamane uthembe intshe kunokuthi uthembe umuntu. Hayi, hayi, hayi. Mfethu, nansi indawo ejije okusenzeka kuyona. Ma ethi manje le mpahla ethi uyishaya khona la mfethu. Ya, sishaya khona la, sishaya sivule sabantu abancane nje. Asingahlali nazi la. Ndoda, yabo manje uzobe ngitshela ukuthi uyindoda. Uzozoma sibambe uma sithume umuntu oyedwa sihambe naye. Yabo. Hayi mfethu yabo umphethe mina uthi relax mfethu yabo mfethu khona indawo esengatshengisa ubheke impilo mfethu engishayela ucingo lapha. Bathi yabo kumele sihlangane lapha endaweni ethile iseyimayini. Awu leyo muntu mfethu yabo mase simtholile bese ngifakwe lapha. Yasho ibiqhamuka le ndoda. Ngizofuna ngifuna ngenze iproof. Manje bese siphakathi information. Yeah. Mfethu ifoni yaba manje lo iphethe lapha. Hayi phela umjida saze sihamba naye mfethu mfake le ndawo le ngikutshela ngayo. Ngithe bye. Manje umjito wakho phela umuntu ethi sibona kanjani? Mfethu uthambile mfethu umjida. Hayi mina nangu mntana. Sihamba nawe. Shayisa shayisa shayisa. Shayisa. Bengingayenzi niyenzaphi, benginathanda. Bafethu, ngingayenzi niyenzaphi, yini manje bafethu? Bafethu, yini into eniyenzayo? Bafethu. Bafethu. Sanki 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 sanki. Awu bafethu, cela ingidedele, ngiyacela bafethu, ningayenzi lento eniyenzayo, cela ingidedele. Awu bafethu, cela ingidedele ngihambe bafethu. Kodwa uyakini ufuna iphalishi namhlanje akunaphalishi namhlanje. Awu bafethu, ngiyacela bafethu. Seniya yonke into eniyifunayo bafethu, cela ingidedele. Vusa ikhanda, vusa ikhanda ndoda, vusa ikhanda. Vusa ikhanda. Mfethu. Nayo bethi le ndawo yami le bengikutshela ngayo le yasemayini. Yayazi yona manje. Angiyazi. Ngesithi kuyojika kancane ingagcini yoshaya umoya opholile wala lapho kupholile lapho. Yazi. Ethu akaze umbone lo mfethu kuthiwa uzaka mfethu. Ayibo ngingambona kancane. Yabo lo mfethu loya sengiyakusiza. La mfethu loya. Hayi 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 hayi. Sasambeni sesithi kuyophola kancane lapha yaba yabo. Sambeni. Sesisona isikhathi lesi. Bafethu, cela ingidedele ngihambe bafethu. Awume kancane, awume kancane futhi. Kwenzakalani manje lapha? Kanti nawe uyabamba ngithi mina kuphela engibonayo lapha kanti nawe uyabona. Asithi ukusondela mfethu kancane. Lapho uphethe ngesi. Mfethu khomba lo muntu ngesibhamu mfethu umdubule mfethu ngoba uzokhuluma uzofaka igama lethu mfethu umphakathi mfethu sibambe lo muntu mfethu ubulala lo muntu mfethu. Hayibo hey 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 kwenzakalani lapha? Bafethu yini leya bafethu? Yini leya bafethu? Mbambe lo. Nethembani isihlalo. Nethembani bafethu. Akuhambe. Kuhambe vele kusebenza. Awungeke sindana kuphela. Hey hey sukuma la. Sindana kuphela. Hamba. Asimazi sazi. Wena. Wena. Awuhambe. Hamba. Hamba. Zaka mfethu yazi ngiphoxile mfethu. Sambeni sesizokhuluma erawizini nasambe. Aningibambisa yena bolo. Sambeni. Ngibuye esitolo kubafika bangibamba. Ufisa ukumenzani? Ake ngifuna uyiphindiselela futhi ngishaye. Mfethu shaya impama.